Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ezindaweni zonke bangcwele lapho kufinyelela khona ikhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, usigcinile salibona usuku lwanamhlanje unesizathu akasigcinele sona. Siyambonga kakhulu. Namakhaza engathi aseqala ukuba ngconywana ke nokho bekubanda ekseni nasebusuku, sike sahanjela ugesi izolo kwabanda nokho ke uNkulunkulu weyimanga mina ngimazi lo uNkulunkulu weyimanga. Kukhona into efikile kimi yathi awubizi ngani lo gesi ubuye. Ngeke ukholwe ngisho ngenhliziyo kathi uJesu Kristu inkosi mawubuye lo gesi awuphelanga u5 minutes mina ngithukile. Yazi ukuthi ngithukile phela ngathi anginalo mithuba lokufaza ngiyanifakazela. Hawu nanku ugesi qa kwathola ukuthi vele bese ngisengubeni ke ngoba ngilalile nje bafowethu ngathi muhle ubaba uNsibando ophilayo emzimbeni kunobaba uNsibando ogulayo. Njengoba kubanda kanje ama messages emaningi kanje ngizokwenza njani? Ngeke ngiyalala ngcono ngisave impilo, ngisanda ukuphuma komunye umkhuhlane. So ngisho ukuthi abafethu ama messages enu maningi ngendlela emangalisayo, ngendlela amaningi ngayo kune possibility yokuthi azokweqela kwiMonday. Kungenzeka eqele kwiMonday. Why ngisho njalo? Ngoba angizange ngivuke ebusuku, angihlalanga futhi ubusuku bonke, ngilalile nje njengawo wonke umuntu ngenxa yokubanda. So ama messages maningi ke ngendlela emangalisayo. Kanti ngoLesihlanu vele sosuka ngalo leSihlanu uNkulunkulu mayesigcina emini noma emini yantambama siyolalela ngakhona eMalasbhokwe. Yazi eMalasbhokwe eThawini eMaritzburg. So ke uNkulunkulu mayesasigcinile ukuze sivuke ekseni ke siye emafakatini ngo9 ingene inkonzo. So ke lokho kubika ukuthi ke lokho engengikwenze ngiphusha Friday mancane amathuba kule Friday. Njengange Friday edlule kwasiza ukuthi ngangalalanga, na Friday edlule ayisahamba ngayi Friday sayemnambithi. So ke namanje ke kufanele kube njalo ikakhulu ngoba inkonzo zimbili. Ngomgqibelo ngiyakhathala iminyaka isiyasho bafowethu. Ngiyakhathala ukuthi ngizodriver ngifike ngime enkonzweni ezimbili kube manje ngiyolala. So ke kungcono ukuhamba ngoLesihlanu ngilale ngivuke ngingconywana ngifresh bese ke umuntu asebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Siyambonga ke nokho uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Uyena osihlelela lezi inkonzo. Ngihlekisa ukuthi izolo ngithe ngithi ngiqale enye inkonzo ngangena kwenye inkonzo. Kufanele mangiqeda ngishintshe isihloko bese ngisifakile kuqhamuka isihloko esisha. Namhlanje ngiyazama ukugwema, ifuna ukungena ndawo zombili. Mayingenile kuyongena, ifuna ukuthinta isihloko sayizolo nesanamhlanje. Angazi ke mase ngikhuluma okwesikhathi konakala sengikhuluma. Vele kushintsha ukudla eplatini, ngithathe ngikhulunyiswe enye into engingeke ngisayishintsha futhi engeke ngisanqaba. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, ngicela sithandaze bese singena enkonzweni yethu eyanamhlanje. Sixhuma kuleya Friday yayithi buyisa isoni ekudukeni kwaso. Uphathulo, uservice number 2 lo uphathulo buyisa isoni ekudukeni kwaso. Phela sisemkhosini webafowethu. Umkhosi esikona ka5 days. Lo mkhosi silwa nomoya wama-emoji. Lalelani-ke ngiyagcizelela. Umuntu one-emoji yawukhona labo ababhala emagameni abo, abanye babhala ezinambeni zabo. Umuntu one-emoji ngeke angene ngoba yiyo le emoji edoba amanye ama-emoji. So ke uma umuntu wakho umnikeze ilink ethi ukhahlelekile, mbheke umbuzo ukuthi ayikhona emoji egameni lakhe.
Angisezulokhu ngiyale nale. Umuntu one-emoji akangangeni ngoba uye lo ozosidonsela ama-emoji, uzodonsa umoya wama-emoji. Ungasho kanjani ukuthi awuyifuni i-emoji babuNsibande kunabantu egroupini abanama-emoji emagameni abo? Yabona akuhlangani. Ngivala umoya ongaphandle kodwa ukhona nangaphakathi. No. Bazosinda laba abanye, but bhekisisa ukuthi wena unayo i-emoji egameni lakho. Ngoba uma kwenzeka ngakubona une-emoji egameni lakho, awuqualify ukuba kule group uzokhishwa. Uzokhishwa nje. Une-emoji kwi-status sakho uzokhishwa. So zibheke uzibheke nawe osungaphakathi. Ayikho ne-emoji. Yazi ibonakala nini i-emoji? Mase kuthiwa ngikuthumelela into. Mangikuforwardela into avela amathumbu epage lakho. Uma ngithi amathumbu usho ukuthi izinto ezingabonakala ezingekho obala zivele. So uma uvela ukuthi une-emoji, mina ngeke ngisakuthumelela nento obuyifuna, sekuphuma kwakho ekhaya lezwi. Hayi makuwukuthi ke lokho engikwenzayo kukhosta igroup ingamane yehle ku-5,000 ku-10,000 izoba no-500. Ngeke sabe fuya abantu abanama-emoji ngoba kuzwakala sivala ama-emoji kodwa khona ngaphakathi. Mkhuleko wethu ingxenye yesibili sikhulekela ukufaka abantu. Yilento esikhuluma ngayo, asifakeni abantu bafowethu, asifakeni abantu, umqhele wenu lo ezulwini, asifakeni abantu. Lethani abantu. Uma ungabaletha abantu angazongena kanjani ezulwini? Ngiyacela ke sithandaze singene ezweni lenkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke lungolwakho lukufanele. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami onomusa, ngiyacela Nkosi Jesu ube phakathi kwethu usiphathele lenkonzo. Siqalekisa yonke imimoya yama-emoji, siqalekisa yonke imimoya engaphakamisa igama lakho. Siyathandaza Nkosi bonke abecebo lakho, babize beze labo obadalela inkazimulo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Siyamdumisa uNkulunkulu. Ngifuna uqala ngalokho. Ake niqapheleni lapho. uSathane uphumile ngendlela asizonda ngayo. Ngiyacela niqaphele befundisi. Yebo siyabafuna abantu. Nigade ningafaka ama-devil worshippers ebrentshini. Nibheke ningakhonzi nama-devil worshippers ebrentshini. uSathane usethatha isinqumo sokungena ngaphakathi entabeni ukuze ashaye entabeni. Angiphinde futhi. uSathane usethatha isinqumo sokungena ngaphakathi entabeni ukuze asishaye from within. Ngakho-ke qaphelani bafundisi. Qaphelani emabrentshini. Makunento ongayizwa kahle, ongayiboni kahle, hayi, thandaza ungene emkhosini. Makungalungi kahle noma usuthandazile ungena emkhosini, ludlulisa udaba kuBaba uNsibande. Qaphelani uSathane uphumile njengamanje ufuna kungene ama-devil worshippers. Nakhona-ke njengoba ubona nje sekungaselula ukungena ekhaya lezwi, hayi sekuzoba nzima impela, ongaphakathi uzobonga ukuthi ungaphakathi. Umoya ethi ngingamngenisa umuntu noma engenawo ama-emojis ngeke ngimngenise. Ngaze ngasho kahle abangibuka la ku-YouTube ngiyahleka. Yazi futhi angikhumbuli ngihleka kahle kangaka kuze kuvelele umhlathi. Yithi ngiphinde lento engijabulisayo. Uma umoya ethi kimi lo muntu ngingamfaki, ngeke ngimfake noma ngaba kanawo ama-emoji. Ngiyabadabukela laba abaphume ngenxa ama-emoji ngoba siyasondela isikhathi la uzozibona unenhlanhla ngokuba sekhaya lezwi, uzibone uzidabukele makwakhisha ekhaya lezwi ngenxa ye-emoji ngoba ayancipha amathuba ukuthi ukuphinde ubuye.
ayancipha amathuba okuphinda ubuye. Siphelile isikhathi sokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Siphelile isikhathi sokuthi uthathe ifoni yakho idlale iy'ngane bese zifake i-emoji ubuse ucasha ngey'ngane uthi iy'ngane ey'fake i-emoji. Ziyenzani ifoni yakho iy'ngane? Ziyenzani ifoni enezinto zikaNkulunkulu iy'ngane na? Ayike asifunde singene ezwini lenkosi ekaJakobe chapter 5 sifunda uverse 19 no-20. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Uma nje umuntu eduka eqinisweni, mbuyise. Khumbula uthe umpostoli Paul ebhalela indodana yakhe kumoya uTimotheo uthi siyeza isikhathi la abantu bezozifunela abefundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Bazofuna abefundisi abakhuluma into abayithandayo, ayiqiniso. Bafulethela indlebe zabo eqinisweni. So-ke, uma umuntu eduka eqinisweni, mbuyise ngomoya omuhle nangomoya omnene. Wazi ukuthi obuyisela isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele inqwaba, asibekele izona eziningi. Sobuyisanani bafowethu ekudukeni. Mawuzibona ukuthi awulona iciko lokukhuluma, mfake ekhaya lezwi. Moya Ongcwele uzodila naye enkonzweni nenkonzo agcine ebuyile. Uma ebuyile, ukwazi ukuthi kunezono zakho eziningi ezisitshekelwayo. Uma ebuyile, ukwazi ukuthi usindisile umphefumulo wakho ekufeni kwesibili okuyichibi lomlilo. Buyisana abantu bafowethu. Buyisana abantu ngani zakwethu. Babuyiseni abantu. Nibafake ekhaya. Mangithi babuyiseni angisho ukuthi buyisa sebephumile. No. Khona yazi abantu abasebenza ukubuyisa abantu abaphumile. Angazi ukuthi bagayinani. Angazi ukuthi ugayina lokhu ubuyisana. Izolo ubufaka umuntu ophume nge-emoji. Namhlanje ufaka umuntu ophume nge-emoji. Wena ubathathaphi labantu abaphume nge-emoji besiqhamuza ubafaka. Mina ngifuna ukukuhlebela, ngiyakuhlebela nje ukuthi wazi. Awukho umqhele ozowuthola ngokubuyisa umuntu ophume nge-emoji. Ayawukho. Yazi nje ukuthi uyamsiza nje. And ingenzeka futhi angabe saphindela. Angenzeka ngabe saphindela umuntu owenze leyo nto. Ngani na mangithi awuthola isibusiso? Ngoba lo muntu benganaki. Lithi iBhayibheli Jeremiah 48 verse 10 uqala ekusiwa umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. So uphumile ngoba enganakile. So wena mawusuzimatanisa nomqalekiswa uzosala kanjani wena ungaqalekiswa? Ngiyakubuza nje, uma uzimatanisa nomqalekiswa uzosala kanjani wena ungaqalekiswa na? Usenkingeni ngiyakutshela. Bese kuba khona laba abazidalela isiqalekiso babuya ngeinamba ezintsha ukuze bangabonakala ukuthi babe removiwe. Ubuye ngesiqalekiso untshontsha ukudla kwasezulwini. Kanti bekukuhle nje ubuye ngenamba yakhe endala ucela uxolo. Uxolelwe, mawungaxolelwa uhambe uyokhala kuNkulunkulu uzila ukudla. uNkulunkulu uzokutshela ukuthi kufanele wenzeni. Ake wenze njalo nje. Uyeke ukusebenzisa enye inamba usuzongena ngayo ekhaya lezwi ngoba vele uzongena kodwa uzontshontsha intshumayelo. Uzontshontsha ukungena ezulwini. Angazi kuyantshontsheka nokungena ezulwini. Ayike angidlule lapho. Sikhuluma ngokuthi uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Ungamhleki, mbuyise. Ngambukeli phansi, mbuyise. Udukile eqinisweni. Yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izona eziningi. Obuyisile nje umphefumulo odukayo uyakusindisa umphefumulo wakhe. Hawu, isimanga lesi. So-ke
lithi-ke la kuGalatia 6 verse 1, bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene, uzibheke wena, funa uyengwe nawe. Yayizwa-ke leyo, zibheke wena. So ngikhaliswa la abantu ababhizi bebuyisa abantu bama-emoji. Zibheke wena, funa uyengwe nawe. Kukhona abawafakayo ethi ukhuze omunye kanti nawe useyayifaka. Zibheke, funa uyengwe nawe. Zibheke. So njalo izwi. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene. And ongenawo umoya akakwazi ukubuyisa abantu ngomoya wobumnene. Mbuyise ngomoya wobumnene. Bese uyazibheka wena, funa uyengwe nawe. Zibheke, funa uyengwe. Ukhuluma amazwi amakhulu kabi uJuda ngapha. uJuda chapter 1 verse 23 iyathusa from verse 22. Uthi abanye abazalwane nibahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Ngoba uyingozi umzalwane ophumile eqinisweni. Uyingozi umzalwane odukile eqinisweni. Ngoba uduke nje mhlawumbe udukiswa abantu. Usebamba into ekhulunywa abantu. Uphumile ekhaya lezwi ngoba edukiswa abantu. Omunye uphumile ekhaya lezwi ngoba khona omunye ukholegi wakothe ake sifake ama-emoji khona sizophuma. Wayifaka naye. Omunye uthi ake ngifake i-emoji ngibona bazomkhipha yini. Kanti cha, angizingela ama-emoji mina. Ngithuka ngizihlanganela nomuntu ofake i-emoji bese ngiyamkhipha. So ungahlala nje inyanga yonke nezimbili wafaka i-emoji ngingakuboni. Bese kuthi after a month or two wayifaka. Uze sengithi wena une-emoji phuma. Ngikhenjiswe ubani wasesihambe amapheji amaningi uselele kude ne-emoji yakho. Umoya kaNkulunkulu. So wena musufake i-emoji. Musulalela bathi fake i-emoji ngoba uzophuma. Uphuma ube nesho ungakwazi ukubuya. Lithi-ke la kuJuda chapter 1 verse 22-23. Abanye abangabazalwane bahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Qaphela, uthi-ke uGalatia 6 verse 1, bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene, uzibheke wena, funa uyengwe nawe. Uzibheke wena, funa uyengwe nawe. Zibhekeni bafowethu, zigadeni, uSathane uthukuthele kabi. Ufuna ukutshala i-devil worshipper ibranch nebranch. I-devil worshipper izosebenza from within ukushaya intabeni. Nabazalwane basentabeni abavula amehlo. Ngisho entabeni-ke, ngisho eRichards Bay komkhulu ekhaya elikhulu. USathane ufuna ukufaka ama-devil worshippers khona ezonishaya ngaphakathi. Qaphelani. And ngiyaphinda ngithi qaphelani. Qaphelani bafowethu, siphile esikhathini esinzima kakhulu. USathane uthukuthele. Uyazi ukuthi isikhathi sakhe siphelile. Uyazi ukuthi umlilo alungiselwe wona ukhona. Umlindile nengilosi zakhe. Ngakho-ke qaphela. Lo othi umi aqaphele ukuba ngawi. Lo nje othi umi qaphele ukuba ungawi. Masithwalisaneni bafowethu ngomkhuleko. Izinsuku zimbi. Asithwalisaneni ngomkhuleko. USathane uthukuthele, kodwa ukuthukuthela kwakhe ngeke kwenze lutho. Inkosi uJesu ishilo, yathi amasango eHadesi ngeke alinyakazise ibandla lakhe. Kuyonyakaza wena wedwa, sisale thina siyibandla, ngoba amasango eHadesi awanamandla phezu kwethu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa. Simnika udumo lomfanele ngoba uyasiqwashisa. Qaphelani-ke. Nizolokhu nithi abantu bayasindiswa, abantu bazongena, kanti usufuya ama-devil worship ebranchini yakho.
Masiguqe sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona, siyakudumisa. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe. Udumo lonke lungolwakho lukufanele, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngenelela-ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. Sizinikela kuwe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bangcwele babunzibande usiyavalelisa. Uyavalelisa. Ngiyavalelisa bafowethu, ngiyanithanda neso. Ngiyanithanda. Endaweni zonke lapho ningibukela khona ku-YouTube, endaweni zonke lapho ningilalela khona ku-WhatsApp. Ngiyanithanda. Asihambeni sezulwini, asiphileni impilo engcwele. uJesu Kristu inkosi. Ake nisho nonke lapho. uJesu Kristu inkosi. Ayanginizwa shonini bafowethu. uJesu Kristu uyinkosi. I'm signing off. Baba uNzibande ovalelisayo.